Ekusentanga Ekusomnandi. amnanje yamona igama kani Unkululeko awuthiyami. Nkululeko so Nkululeko ntanga ine scale of 100 abazali bakho baganga ke Kanjani so in terms of imali? bathanda Ukwathanda? Yeah. 100 100 jam so will you save abazali bakho nanoma kanjani ngisho Sorry? noma ngayiza noma yini just to save Yeah. abazali bakho okay will you suck a dick just to save your parents lives Save in terms of what? yeah Save in terms of like what? nabo bayabadubula ntanga baphethe intshisi umjida athi suck Yeah. this dick Abazangiqolela abazali ah awuthiyami. futhi abagcwali ke Hanya bagcwala indaba nje ucabanga. suck a dick What if labantu ndodanga ngeke bakhawatheke maka nawo mina singilapha singasakha. lo ntanga nako baphethe isibhamu basibeka le there's no way ukuthi ungasurvive ikhanda ntanga ama chances mancane yabona ukuthi balibekela ikhanda isibhamu Abangiqede jo. baqeda Abangiqede jo. so wena ungasaka Ngithi nabangiqede babangidubule if bangidubule. bona badubula abazali bakho ayiwena Abazali. you suck a dick ntanga ba save Bazangiqolela jo. Till we meet again. yo ntanga abagcwali ke so 100k or zinqumana Makami uzinqumali. Akami. Mayizelale 100 jo. alright njalo so ungampina ushuka mama Uzodabula. Yadabula. makadabula Yeah. yeah obvious yaza bushuka mama nto kanjani so Makadabule jo. On. On. Akazi into zasebusuku. into zasebusuku hayi ndoda nabo ke Ufuna ngimhlombe. yafuna ntanga emini yaza umshuka mama futhi Makeze jo. makeze Makeze. yo ntanga yo Dago face